isiqabene na ngibuye ngize kuwena beku everyday kwenza njalo bengikhaliswa indoda yami hayi wena bengikujabulisa ngoba ungithembisa ukuthi mawuphuma khona imali oyimbele mina ngangijakha imali lo eyimbele okade uyishayile uqamba amanga iphi le mali owathi uyimbele la uzophuma iphi ngoba wangangikhipha zonke lezi imali ngoba ungithembisa ukuthi mawuphuma uzokunikeza zonke imali zami ubugebengu vele lobo bizokubuyisela ejele njengamanje uhambe nje ngemuva hamba ngoba usuya-enjoya vele sitabane ndini Hey, bafethu. Uyaphi? Uzokwenzani? Uyaphi? Ngeke ungenze lutho mina. Wena wisitabane wena. Wisitabane ngemuva. Isitabane bani? Uma ungangeni lapho. Usuyiqhumisa ngempama mina kumanje ngoba lokhu ujika lapho. Ngishaye kuphi? Ngoba uvela unjena nje. Oh, uzongibamba wena. Uzokubamba vele. Uma ungene ngaphi? Ngena hlala phansi. Bekhokha nawe nje kufana. Nawo ngikhokhela ayibona mfethu, ngitshela mfethu. Nalo sifebe lesi bese ngikhokhela. Isifebe unyoko. Isifebe unyoko lo wamqambela amanga ukuthi akafake imali. Ngishaye manje. Vele usidedele bhuti. Isifebe unyoko. Isifebe unyoko. Bafethu. Muyeke bhuti. Uzoshaba. Izo zonke lezi zinto owayisebenzisa ejele. Izona zonke ungenze lutho mina. Ungenze lutho. Jahu kungishaya. Hayibo uhlulwa iziboshwa lapha ejele. Uhlulwa iziboshwa lapha ejele uzofundela kumina ukushaya. Ngiyakwazi. Uwena ohlulwa iziboshwa zakho mumva. Ngangikhona lapha ejele. Ngishaye phela. Ngizongibamba wena. Ekwenzeni? Yefesu. Jahu uzongishaya la umuntu wami. Umuntu wami yena lo ade ngiswena ama-highlights avela nini kanjalo-ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcini ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezansi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi-ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani, wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi-ke uthole ne-exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoine i-membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithole. Akugcine-ke lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte ey'nkundleni zokuxhumana. Ku-wrong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje, so sizwa YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi beza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala matifana lo aningibonini, angilwi nani, ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicele ngani, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku-60k subscribers, okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi-ke indlu le khaya la senze izinto ey'ningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.